Umndeni uthi kuwe insika. Eqala ukugula sasinethemba ukuthi uzophila. Sinalelo themba kodwa-ke akusenzekanga. Manje nje umndeni uphatheke kabi kakhulu. Okhulumela umndeni kaMazibuko wafikela kumfowabo uNzima eqenjini njengoba yena waba ingxenye yamambazo ngo-1969. Hhayi, bekumnandi kakhulu. Futhi-ke yena ngomuntu onomusa. Noma kukhona la ngiphambuka khona ngibizela eceleni anginike iziyalo. Noma ngifika nje egrupini, yena wayenginika iyalo. Nami ngisasaba nokungena estage. Umculo wembube ugqemeke ngeqwantwala ngokuhamba emhlabeni koswahla lensizwa ebeyitekeliswa ngelika Tallman. Owasebenza kakhulu noMazibuko esekwagalo Records uDokotela uSipho Sithole uthi ukuhamba emhlabeni kwakhe kuhamba umlando wemambazo. uSithole njengamanje ubhala incwadi ngamambazo amnyama. Ungomunye abokuqala ukusungula kwaleli qembu, nanokuthi futhi ube umngane kakhulu kaShabalala. Manje mase kuhambe amakhehla amagugu omlando wakithi, sizoncelaphi thina? Sizoncelaphi lo mlando lo? Mina sengingasho ngithi mhlambe ngibe nenhlanhla ngoba okuningi ngikuqophile, ngimrekhoda ama-voice notes, ngixoxela yonke into, ngibuye ngibhale phansi. uMazibuko ubambe iqhaza elikhulu ekuhlonishweni komculo wembube ngamambazo emhlabeni. Ukunqoba kweqembu indondo yeGrammy ngo-2002 ikona azokhumbula ngakho uMazibuko nokusebenza naye kanye neqembu. Iwenyukela ingoma yokuqala imirekhoda ngangise-downtown e-studio. Maberekhoda ngithi mina, hey, this is a hit. Ngigijime ngihambe ngegalo e-ofisini ngithi we have a hit. Nganginomsindo-ke mina ephasishe, ngangaziwa mina ngoba ngangithanda ukuyolalela before i-album iphuma. Ngithi we have a hit. Baphuma bonke ephasishe. Bathi yini Sithole? Ngithi imambazo iyarekhoda, ngizwe ingoma yokuqala. Le album niyibheke. Nangempela, that was the album eyaqopha umlando yaba nendondo. Ngisekhona mina egalo. Umbhali nomqondisi wemidlalo yeshashalazo Edmund Mhlongo nowabhala umdlalo weshashalazi ngemambazo, iMambazo the Musical, uthi balahlekelwe kakhulu umtapo wolwazi njengoba-ke wamlekelela kakhulu ngomlando weqembu kade ebhala lo mdlalo weshashalazi. Silahlekelwe ngimbiza mina ngithi hayi i-walking library ephilayo nje, ngoba yonke into oyifunayo kuyena makuyisintu, kuwumusic, kuyinto e-indigenous African knowledge system, kwaMazibuko kuzokuchushisa kuyona. uMazibuko uzobekwa endlini yakhe yokugcina eNtabamhlophe eMtshezi KwaZulu-Natal ngoMgqibelo ozayo, kanti kunenkonzo yesikhumbuzo sakhe ezobanjelwa ebandleni CFCI eBerea eThekwini ngoLwesithathu.